Thank you, Jesus. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Akwesithatheni lithuba abazalwane ngenxa igama lika Jesu sibingelele uma ungcwele khona phakathi kwethu. Alibonga igama lenkosi. Bese ngamqhabela izandla egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Sibingelele ubaba wethu nomama baba dokotela umdletshe noma umdletshe egameni lenkosi sibaqhabela izandla bazalwane egameni lika Jesu. Abazalwane bala ekhaya abasithumisele ugesi uNkulunkulu ababusise siyabingelela kubo. Sibingelele umvangeli uShibe, sibingelele abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu amabhetelo onke. Siyabingelela i-team icebo lakhe lingevinjwe. Siyabingelela nina nonke bazalwane omakhelwane abavakashile ngegama lika Jesu. Alibonga igama lenkosi. Ombingelela ubazalwane umfundisi uSenzo Shabalala njengoba sebeshilo ophethe ibranch yakaMashu ka-Scout Hall. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kuyintokozo kubazalwane namhlanje sihlangane sihlephule isinkwa sokuphila. Alibonga igama lenkosi. Uhlala kimi ngihlale kuye uye nowenzu sebenzila osinikela aphathwe kuye uyaqobela nesitha uhlala kimi chapter number 13 sofunda lapha ku 31 sigcina 37 egameni lika Jesu. Kuyafundeka ukuthi
kuyadlula izulu nomhlaba kepha amazwi ami awukudlula. Kepha lolo suku nalelo hora akakho owaziyo lutho ngalo, nasingelose ezulwini nandodana ngubaba kuphela. Qaphelani, akuthi qaphelani, qaphelani nilinde, ngokuba asisazi isikhathi ukuthi siyakuba nini. Kunjengomuntu owayehambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe wanika izinceku zakhe amandla, ileyo naleyo wayinika umsebenzi wayo, wayala umlindisango ukuba alinde. Ngalokho lindani, ngokuba anazi ukuthi inkosi yendlu yakufika nini, noma ngobuhlwa noma phakathi kobusuku. Linamandla Baba, izwi lakho liphilile. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele ebusuku, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, asivula amehlo ebusuku ngezwi lakho, profetha ngalo phezu kwempilo zethu. Dala okusha uNkulunkulu wethu ongcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Akekho uNkulunkulu wethu njengawe, akukhazimule nasebusuku endaweni yaseBlazi. Uvele njengoNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Khuluma ke ngalo Nkosi, wena oliphefumulele waligcoba langaphezulu kwakho konke okukhona emhlabeni, egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. La esifunda khona bazalwane, lithi iBhayibheli uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, alibonke igama leNkosi. Wenza ke umfanekiso othize uma eqeda ukwenza lenkulumo akade eyikhuluma nabafundi bakhe, alibonke igama lika Jesu. Ngiphethe umyalezo muzu waseMlazi kaEm othi qaphelani nilinde, ngokuba inkosi siseduzane. Awalibonke igama leNkosi. Ngiphethe umyalezo nje othi qaphelani ebese niyalinda, ngokuba inkosi sekeduzane. Lithi iBhayibheli, sambe lebhuti, lithi iBhayibheli uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, uthi ukubuya uyabaxoxela ngokubuya kwakhe ukuthi kuyakuba njani. Usithi abangakajahi ukubuya kwami, ningajahi ukubuya kwami, kepha into ekufanele niyenze nisalinde ukubuya kwami ngize emhlabeni ukuthi kumele niqaphele ebese niyalinda. Kunento eqala isho kuvesi number 31, uthi kuyadlula amazulu kudlule nomhlaba, kodwa amazwi akhe amili kunaphakade. Kungakhona konke okukhona emhlabeni, kube kuhle konke kubeka kuthandeka, kepha kukho okuyomi kunaphakade ngaphandle kwamazwi kaJesu. Angazi ngapha amazwi akhulunyiwe phezu kwempilo yakho, kepha namhlanje ngizokutshela ukuthi kunokukhuluma kukhona okuyizwi likaJehova, lona limile njalo, elikhuluma lingephuthe, elikhuluma into endalayo. Ngoba uNkulunkulu makedala uyakhuluma, makekhuluma uyadala, limile njalo, aliguquki. Akhona amanye amakhosi ayakhuluma amazwi aphela mazawo, kodwa le nkosi esikhonzayo yakhuluma singakabi khona, kodwa yakhulumayo namanje kusasindisa, eyakukhulumayo namanje kusasiphilisa. Sasingekho ngey'khathi zika-Israyeli, kodwa kwakhulunywa ku-Israyeli kusasikhulula nathi, akwakhulula u-Israyeli kusasikhulula enhluphekweni. Ngoba amazwi akhe amile njalo, akwakhulula u-Israyeli nathi kusasikhulula ekufeni. Ngoba amazwi akhe amile njalo, isikhathi singashintsha kodwa izwi lakhe limile njalo. Awalibonke igama leNkosi. Umhlaba ungashintsha, ishintshe impilo esiyiphilayo, sihambe sifaka amamaski, kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo owadabulisa uNayizeli olwandleni olubovu, ngeke ukuthi izwi lakhe alishintshi. Nangesikhathi seCOVID sisazodabula, bathi basilindele
Awalibonga igama lenkosi. Muzi waseplasi qaphelani bese niyalinda. Ngoba ziningi inkulumo shibe eseyiphumile namhlanje. Sibona abantu be-althare bephuma beya ngaphandle. Inkinga baqaphele, inkinga bahlulwa ukulinda. Kuyinkinga ukubamba ukulinda ebese uyayeka ukuqaphela. Ngoba noma ungaqaphela ebese uyeka ukulinda. Lezi zinto ziyahambisana. Kufanele ulinde noma isimo singavumi. Uhlala ulinde uqaphele ngoba inkosi yamakhosi iseduzane. Noma isimo siphika kepha hlala ulinde bese uyaqaphela. Awalibonga igama lenkosi. Awuqaphelani ulinde. Lithi iBhayibheli ukhuluma nezinceku lomnini muzi. Uthi qaphelani nilinde ngisahamba ngisaya ezweni elukude. Kepha nina hlalani nilindile. Lingabe ningalenzi iphutha lokuba ngibuye nginifikelele. Awungaze ngakhathazeka endaweni yasemlasi ngenxa yokuthi ibandla likaJehova lilele engabe liyasebenza. Awuwe bazalwane, sinikeza umyalezo wokuba hlaleni silindile, siqaphele ngoba inkosi yamakhosi iyeza. Umfundo wethu chapter number 25 lithi iBhayibheli ngakukhona abesifazane ababe-10. Lithi iBhayibheli bayaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Lithi iBhayibheli kwathi umyeni esalimele u-5 wazela walala kanti ukhohliwe amafutha okuvuthisa isibane. Lithi iBhayibheli waqhamuka umyeni kwayilapho ephaphama khona. Wayesethi uNkulunkulu akuzomemezela ukuthi awususala usuphaphama kokugcina, awususala usulinda kokugcina, awususala ubekezela kokugcina. Qaphela ebese uyalinda. Be on guard and be alert. The king is on the way. Inkosi yamakhosi iyeza isebenzisana. Oh Jesus. Ungakuhle konke. Ubabona abangani bakho bephila kahle. Baze bakuhleke bathi uzamani ngoba lento yokukholwa ayisizi, ihlupheka na ukholwa. No ukuthi ngilindile noma ngenakho ngilinde ngiqaphele. Awukodwa ukhona ongizwayo ebusuku. Awukodwa ukhona ongizwayo. Bakubuza obhuti mfowethu bathi thina sikholwa wena uyakholwa kodwa siyasebenza wena usebenzi. Inkinga ukuthi kuyenzeka noma kwenzeki. Sengibamba umyalezo wokuthi nje inkosi yamakhosi sebeduzane. Sokufanele ngiqaphele ebese ngiyalinda. Awumuzi waseplasi akwenzisane senibekezela, akwenzisane senivala amahlebe izinto zangaphandle kwalalela ukusho kaJehova ngoba inkosi yamakhosi isekeduzane. Uyabuya uJesu mawuzuthi umhlabeleli engabe uyokufika wenzani. Uminibi ilimo likaJehova libuya. Ngabe uyokulungele yini na? Webazalwane bangantshela ukuthi uJesu usabuya. Kodwa kumina njengofakazi ngithi uJesu uyeza, uyeza masinyane. Akuhlala ulinde, be alert ngoba uyeza. Iyeza inkosi yamakhosi. Iyeza inkosi yamakhosi. Awalibonga igama lenkosi. Bazokutshela ngesono ukuthi zimnandi. Ubone nawe ngempela ukuthi uma ngiliyeka leli soka umqasho wami uzokhokhela ubani. Bakutshela ukuthi uyayazi kahle isavana uma isijuluka ukuthi mnandi kanjani. Uyothi uyayibamba mntaka baba kanti sekuyilona lelo hora eyakhuluma ngalo inkosi ukuthi asilazi. Uyibamba kuphela olazi ihora. Awukwathi akhulume endaweni yasemlazi. Ngikhulume nomuntu osabamba izinto zezwe, izinto ey'phelayo. Akudedele kwezwe namhlanje ngewubamba kwaphezulu. Okumingi unaphakade okungapheli ngoba komhlaba kuyakudlula kodwa ungaphezulwini kuyakuhlala ingunaphakade. Ngiyakuzwa mina.
Akusale usuyidele ngokugcina. Ngiyawunikela impilo yakho ngokuphelele. Akusale usudela konke. Ubadele bona laba bawu5. Ubayeke ke ubhekane naye. Engumthokozisi. Ke ubhekane naye. EnguNkulunkulu oneqiniso lodwa. Azathi umhlabeleli sinomhlobo nguJesu. Athakana injabuliso, athakana inkohliso. Bakhona abanye bakhona la bakhohlisile washayeka empilweni. Uzwakala usuthi amadoda izinja awayeke la emhlabeni ngoba nawazofa. Ke ubabele esezulwini ethi yona izwi lakhe limile njalo liguquke ngoba lo utshela namhlanje ukuthi uyamthanda kepha ngoLwesihlanu usathanda umngane wakho uthando. Angubabeli kaJesu elikhulumayo ebese lingephuthe. Be on guard and be alert. Cela uzothandaza baba udokotela. Siphakamisele izandla zethu phezulu enkosini. Sivala amehlo ethu. Lithi izwi likaNkulunkulu Luke chapter number